uma kuthela lamanzi kuyophuma isipoko esilala nawe. Uma kuthela lamanzi kuyophuma lento ekwenza abantu uyathakatha. Nakakuthela lamanzi kuyophuma isiqitho esikucithe emalini. Ngicela ungayibambi lento ngoba abanye bozwa ukuthi bakhale, abanye bozwa ukuthi bamemeze, abanye bozwa ukuthi bascream. Nawo lamanzi. And then ayiphume lento man. Right now nanso kuyaphuma. Ayimemeze. Mekele koko, meke. Meke. Nawo lamanzi. Lamanzi ngifuna uwaphuze. Nangiqeda la. Ayiphume lento man. Come on. Akathe enimpophele ngani. Phuma ngani. Phuma kuye. Wamba uphu mama wakho ukhona la. Wenzekeni ngale ngane ikhulwa yini mama? Uvele enze kanje nakhali. Nasekhaya. Umqaleni. Kumqale ngenyanga edlule. Uvela khayise nje. Uvela khaya. Esikolweni uya. Uya esikoleni kumvoke. Switch. Khayisa sekhaya, khayisa sesikolweni. Anemiyekeli ngibona. Lekani ukuthi bamfake. Into zabantu lezi. Njengoba ingane ziyoba zibhala. Qela bonke abazali ngomhla ka27 kuyoba kumsombuluko. Qela ingane yakho izothandazela. 27 kuyoba kuthandazela abantu. Awuthi amen. Phathi incwadi yengane yakho uze nayo la. Nasi izinto ezifakwe ingane zethu. Nasi bheka nasi. Yini lento umfake yona? Nizokwenza. Nimfakele umntwana. Yini nimfakele? Asifuna phumele. Anifuna phumele. Bona uthi uzophumelela. Indlela hlonipha ngayo. Sifuna sosebenzela thina. Yimuphi umsebenzi enifuna anenzele wona? Sebenzela ikhaya la. Likuphi ikhaya lakho? Yonke impumelelo yesemina. Likuphi ikhaya lakho? Yini igama lendawo? Khona indawo ejala. Yebo ikhona indawo ejala. Aliyazi. Ngiyayazi baba. Kuthiwa yini? Usemabhaceni. Pheshela komfuhla. Ebafowethu yaphi. Lengane ehlele ekhaya ingasebenzi ngifuna la ngomhla ka27 October. 27 October. Nina nonke babukela nikubukelile emakhaya. Ngithi silale khonze enkulu izoba ikhona la ebhulwa eholweni edropeni. Ngithi wonke umuntu akangiphatha lenhlabathi asegqekeni. Uphatha inhlabathi asegqekeni phakathi egqekeni phakathi uyifake eplastikini. Ngifuna ukusebenza inhlabathi asegqekeni. Ngifuna inhlanhla kulela khaya. Uphatha ingane yakho, uphathe nezincwadi zengane. Le ngane engawuthola umsebenzi lethelana i-ID ufuna ukuyivulela umsebenzi. Ayisheshe lento nifakele. Phakathi emfuleni. Nengakho iminyaka ahlala emfuleni. Unangakho iminyaka ahlala emfuleni. Unangakho iminyaka ahlala emfuleni. Nangakho iminyaka. Yamkhipha.
Sithathu ngifuna bakusebenzele. Basebenza muphi umsebenzi? Basebenza muphi umsebenzi? Bayahamba Bamba ebusuku ini? yabathuma Bamba ini? bayosebenza. Bamba ini? Bamba Bamba ini? awe ngiyakusiza. Bamba ini? Bamba ini lapha emzini abantu. Imithi emzini abantu. Ebusuku bamfaka emfuleni, bamba bembe emzini abantu bafake imithi. Sangoma lesi. Thakathi lo. Osebenza ngeingane, uyithwebulile. Uyibeke lapha emfuleni. Asibakhipheni nalala abanye singabaza sibakhipheni bonke lulani izandla. Bangaki bonke labantwana obaqinile lapha lapha. Ubani ubani? Eyakami. Ubani? Eyakami. Yeka bani futhi? Kulwane wakami. Ubani? Yeka makhelwane. Yeka bani futhi? Ubani futhi? Bayomakhelwane bomi bonke. Bonke. Ayiphume zonke lengane. Ayiphume. Ayiphume. Zaphume. Zaphuma. Ngiyazithathela. Hayi. Ngiyazithathela. Bayekeleni siphume. Bekani bayithethela kanjani? Yabuya ingane. Nansi yabuya. Yabuya ingane. Nansi yabuya. Nansi yabuya ingane. Nansi yabuya. Nansi yabuya ingane. Nansi yabuya. Yabuya emzimbeni. Ayibuye. Ubani igama lengane mama? Bani? Bani? Uzasembo. Memezanthani sasembo? Bile emzimbeni. Phakam. Uthi phakam. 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 Phakama. Phakama. Hayi. Hayi. Hey. Uthagise. Uthagise. Keep it. Ngizosetshenziswa ubani? Bathi angeke bamkhiphe ngoba bosetshenzelwa ba. October ekuseni ngo-10 kuyoba kumsombuluko inkonzo yabuya futhi ePhulu. Yoba ngikhulekela zonke izingane ezaqeda isikole azothola umsebenzi. Yoba ngikhulekela zonke izingane eziyobhala ama-exam phathi incwadi yakhe esikole. Bonke abantu abadala abathi ngifuna ukwakha kwaCake phathi inhlabathi yaseGqekeni. Bonke abantu abadala abathi ngifuna ukwakha kuleli khaya izinto zimnyama izinto zibophekile phathi inhlabathi yaseGqekeni. Keep it. Akabuye. Usamfuneni lo muntu basebenza ngayo. Njengoba simlanda bathi nimisaphi izandla zenzi nomlihlo. Keep it. Send him keep it. Keep it. Say, ay, ya, siyamphetha. Akafika emsebenzini. What's again?
nayishisa nini impepho ekhaya mama? Nayishisa nini impepho ekhaya mama? Angizwa mama? Ngiyangendlula. Jojo umntwana bamthatha ngasimama. Unenyanga yokuya 31 days. Sebenza nabathakathi. Mhlaka 27. Khona leyiphula. Lithi siyabona. Alithi amen enkonzweni. Sasemba phakama futhi. Mosake. Awubheke lo muntu. Ayishisa nini impepho mama?